namangasi ngiphunyuke kanjani namajeni Oh Jesus. Bazalwane ngicela ukuthi siqhubeke siphambili. Ngizocela sifule incwadi yamakhosi esibili. Sizokhoza nje ithemba kancane bazalwane. Sifule incwadi yamakhosi esibili. Isahluko sika-4. Soqala ukufunda kuverse 15 siya ku-21. Hallelujah. Cela omunye asivule incwadi yamaHebheru 11 kuverse 1. Hebrew 11 verse 1. Cela ngabe sesiyithole incwadi bese siyazifunda. Incwadi yamakhosi esibili isahluko sesine siqala kuvesi lika-15 siya ku-21. Kufundeka kanjena. Wayesethi mbize, wambiza wema emnyango wathi ngalesi sikhathi ngomnyaka ozayo uyakusingatha indodana. Wathi hayi Nkosi wena muntu kaNkulunkulu ngakambi amanga entsekazini yakho, kepha owesifazane wakhulelwa wazala indodana ngaleso sikhathi ngomnyaka olandelayo njengokusho kuka-Elisha kuye. Kwathi umfana esekhulile waphuma ngelinye ilanga waya kuyise kubavuni. Wathi kuyise, ngapha ikhanda, ngapha ikhanda. Wayesethi encekwini yakhe, myise kunina. Yamthatha, yamyisa kunina. Wahlala emathangeni akhe kwaze kwaba semini, wafa. Wakhuphuka wambeka embhedeni womuntu kaNkulunkulu, wamvalela waphuma. Hebrew 11 verse 1. Incwadi yamaHebheru 11 verse 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ngicela umunyango
ngibambise imayika uMamsibani uzosifundela ngale version message. Yes. Hebrew verse 1. Hebrew 11 verse 1. So the fundamental facts of existence is that this trust in God. This faith is the firm foundation under everything that makes life worth living. It's our handle on what we can't see. Verse 1. Now faith is the assurance, title deed, confirmation of things hoped for, divinely guaranteed, and the evidence of things not seen, the conviction of their reality. Faith comprehends and expects what cannot be experienced by physical senses. Bazali sihloko esikhulume phezu kwaso lesisithi uma unakekela konke kaNkulunkulu uNkulunkulu unakekela izidingo zakho. Uma unakekela konke kaNkulunkulu uNkulunkulu yena bese enakekela okwezidingo zakho. Malibonga igama leNkosi. Amen. Noma ifu Isanda ilifunda enkulu iyeza. asabele sabelo siqala kwi-foundation yethu ngefike ekuphelile bona kaNkulunkulu bekukhuluma ngokholo faith ngokholo wahlahlela esizomoya ngcwele ngendlela ahlahlele ngayo ake siqale lapho ke sabelo sihambe manje. Now faith is the assurance. Okay, faith is assurance. Akukungabaza la. I-assurance isiqiniseko impela. Faith is assurance. Asante. Title deed. Title deed. Into ongathi noma ukhona ufuna ukwephutha yona angathi nawo amandla okwephutha yona. Ngoba le nto na i-title deed yakho. Akekho namandla ukuthi angakwephuta. Basikahle abanikazi bezindlu ukuthi mawusunikezwe itayitela akube kanjani itayitela. Usola ukusiqiniseko sokuthi ingeyakho leyo nto leyo. Amen. Ingeyakho leyo nto leyo. Akukungabaza lapho. Asante. Confirmation. Impela isiqiniseko sikhona sale. I-confirming. It's a confirmation. Ukhona bazali sikhuluma ngakho. Of things hoped for. Of things hoped for. There is nothing esithembayo, eyithethwayo. Hallelujah. Amen. Asante. Divinely guaranteed. Yes. And the evidence of things not seen. And the evidence of Things not seen. esingabonwayo. Amen. Yithi into ungayiboni kodwa ikhona. Hallelujah. Ithi into ungayiboni kodwa ubhilive ukuthi iyiyo lento. Amen. Ifaith leyo bazalwane. Jesus. Ukholo lokho. Sasuphethe. The conviction of their reality. Yes. Faith comprehends, expects
what cannot be experienced by the physical senses. Hallelujah. Amen. Asibuyele manje kumakhosi eMajisabela. Amen. Marcos. Oh God, malingo Jesu. Oh God. Verse 15, yes. Wayesethi mbize wambiza wema emnyango. Hallelujah. Wayesethi mbize wambiza wayesema emnyango. La sikhuluma ngomprofeti Elisha bazalwane. Lithi izwe Nkosi umprofeti Elisha kunento ayisejwayele ukuyenza. Wayethi uma behamba lapha awekade eya khona umprofeti Elisha. Lithi kunendawo noma kunalo muzi lapho ayifike bese engena khona. Uma ngabe engena umprofeti Elisha wayifika lapha kulo muzi afike aphakelwe ukudla. Akuziswe amanzi bese yadlula ahambe lapho eya khona umprofeti Elisha. Amen. Bakubonga balenkosi. Amen. Lithi wakwenza kwazi kwaba yikhathi eyiningana. Uma ekwenza umsebenzi ikhathi eyiningana umshunelikazi lo uyayibona lento. Usiyakhuluma nomyeni wakho uthi hayi bani. Ingathi lento kukhona i-confirmation ekhona ngakini. Kule inselo engisibona ukuthi lo muntu lo umuntu kaNkulunkulu lo muntu. Amen. Umuntu wasekhaya izulwini lo muntu. Kunganjani baba? Simkhumela ikamelo. Lo muntu njalo uma ngabe edlula la. Akaphothe ukuthi mhlawumbe edlula noma ekhathele. Kodwa azi ukuthi unendawo yakhe la ekhaya. Uma ngabe engena la ekhaya, uzofika athwele ukudla. Uma ngabe engena la ekhaya, uzobese uyalala ekamelweni lakhe. Hallelujah. Amen. Kuthiwa bavumelane nobaba base bayalakha. Kuthiwa lekamela lalingekho phansi. Kodwa lalisekamela liphezulu. Bayibona igama lenkosi. Amen. Leli kamela lilizwe Nkosi bazalwane ezindlela ezimfundayo. Bantu abasebelakhile basebefaka ifurniture phakathi. Umbhede bafaka isayini eyifuneka phakathi ekamerweni. Hallelujah. Esekwenzilokho asiqhubeke eMajisabela verse 16. Wathi ngalesi sikhathi ngomnyaka ozayo uyakusingatha indodana. Prophet Elisha ukhuluma nentamo yakhe uGehazi. Kodwa singabenzelana abantu asebesenzele into endala. Babuka bazama ukucheka wena wabona ufuna ukuthekela umuntu isipho ungafuni ukumkhombisa ukuthi sikosini akahle okwazi ukuthekela sona. Lithi izwe Nkosi uyabuka uGehazi ukuthi ayi yazi senokuyafika la safika lapha ekhaya angikaze ngibone ngane la. Angikaze ngibone ngane la. Uyazi kumpe uma ngabe mhlawumbe sinake sibenzele leso sipho leso. Sakuthi kube khona umntwana la ekhaya. Bayibonga balenkosi. Amen. Kula siyakhona verse 16 asiphile eFisabela. Wathi ngalesi sikhathi ngomnyaka ozayo uyakusingatha indodana. Usebiziwe wema emnyango. Uyakhuluma manje Elisha. Ngalesikhathi ngonyaka ozayo uzosingatha indodana. Hallelujah. Amen. Ngalesikhathi ngonyaka ozayo uzosingatha indodana. Uma bekhuluma ngalesikhathi sokusingatha indodana ukhuluma ngo9 months. Hallelujah. Amen. Kodwa namhlanje konke engifuna ukuyisho bazalwane.
yokuthi sisikangena 2026 bazalwane. Ngithi kukhona into ezokwenzeka uma besingena 2026. Kukhona ezokwenzeka masika 2026. Ukubaleka kungafana ukubala kwethu bazalwane. Asazi ukuthi 9 months manje. Sikhuluma ngama-hours, sikhuluma ngama-minutes. Ukuthi kuzokwenzeka into ethile. Kuzophuma amabhomu nani thina silaphakathi kwethu. Kwale. Jesus. Hallelujah. Amen. Kunezinto ezizokwenzeka. Ngoba sikhona la uzosho, noma uzodala, noma uzoconfirma, noma uzokwenza i-assurance. Bakubonke abalenkosi. Hallelujah. Asiqhubeke. Wathi hayi Nkosi wena muntu kaNkulunkulu ungaqambi amanga encekukazini yakho. Uthi hayi ungaqambi amanga encekukazini yakho. Mntu kaNkulunkulu hayi. Mina lento shokini no ngeke kusenzeka lutho kimi. Hayi into esezokuyenzeka kodwa nje ucela waqambi amanga. Hallelujah. Usamkhiphile uprofeti wasekhayizulwini. Uyathi usamkhiphile izwi ngonyaka ozayo lesikhathi uzokusingatha ingane wena. Uzosingatha ingane wena ngonyaka ozayo. Ungaqamba amanga usho. Umshuleni guys. Ungaqamba amanga. No. Angufuma kwamukeli asabe. Kepha owesifazane wakhulelwa. Wazala indodana ngaleso sikhathi ngomnyaka olandelayo. Wakhulelwa. Ithize maswazale ngaleso sikhathi uprofeti ayekade besishilo. Malibonke igama lenkosi. Noma ifu linganisada emvula enkulu iyeza. Noma linganisada ifu. Noma niyabona ukuthi ikhona ayiseka la. Kodwa ayiseka mdala wethu. Hallelujah. Yes. Jesus. Ubizo umntakho. Ubizo umntakho iyafuneka assurance. The foundation is in there. Hallelujah. Amen. It is the most never. Yes, reverend. Wakhulelwa. Mayisakhulelwe kwenzekani? Kwathi umfana esekhulile. All right. It is the most bathola indodana. Umfana mayisekhulile waphuma ngelinye ilanga waya kuyise kubavuni. Sebejabulile bakhulisile umntwana. Nembali. uNkulunkulu njalo. Uyasimangalisa uNkulunkulu. Hey siyamangala ngazasithina sasicaba ukuthi ngeke senzeka lutho. Nawe umuntu sekhulile ngelinye lamalanga uyaphuma umntwana. Uyawise bavuya le bavuni. Mayifika bavuni kwenzeka sabela. Wathi kuyise ngafa ikhanda. Utshela ubaba wakhe. Khanda lani manje leli. Elimphethe. Qhubeka sabela. Wayesethe encekweni yakhe myise kumina. Mthathe umsebenzama wakhe. Mayimthatha emsebenzama wakhe wenza imama wakhe. Yamthatha yamisa kunina wahlala emathangeni akhe kwaze kwabasemini wafa. Madoda. Ithemba selikhulu kangaka. How? Kanti lokho ekade esipha khona umprofeti ubuyaphele lapha. Hey yabasabana. Uyabona uma ukucabanga ukuthi from January 2025 zingaki izinto ezikufele. Ngisho izinto mina okade uconfirma ngazo ufakaza ngazo kodwa ukuthi uyibona ngaze kusayifina isekho. Hallelujah. Amen. Yafa indodana yabo uma ifa
kukhona into efanelekile ekufeni kwayo. Ithi mabe ifa indodana, hey madoda ngiyithanda le ndaba. Ukuthi lo mama ikhona into ayenza, wenza lo mama mayisifile. Wakhuphuka wameka. Uma ifa indodana, umama akabheki phansi. Ilizwe Nkosi wakhuphuka. Ngoba thina uyabona kubekuthenga mhlawumbe kubethiwa kwakuyimi ngangevese ngithi awa bese umgodi afale uqhumwatsho kuphela. Kodwa lo mama ilizwe Nkosi wakhuphuka naye uyaphi la? Wambeka embhedeni womuntu kaNkulunkulu. Wambeka embhedeni kaElisha womuntu kaNkulunkulu. Wamvalela waphuma. Wamvalela phakathi waphuma lo mama. Mayiphuma lo mama ehamba. Uyaphi lo mama? Wabiza indoda yakhe wathi, ake ngithumele enye yezinceku nenye yezimbongolo ukuba ngigijimele kulowo muntu kaNkulunkulu bese ngibuya. Ngigijimele lo muntu kaNkulunkulu bese ngibuya. Hayi ngathi inkonda kahle lo mama ukuthi phela lo muntu akuyena wami negana kuyona yami. Ukhona umnikazi wale khaya. Haleluya. Kumele ukuthi ngiyotshela yena. Manje kumele Nkosi. Ukhona wanginika le khaya. Kumele ngihambe ngiyotshela yena. Ukuthi njengoba manje sekwenzekile. Asabe sabe. Kepha wathi uyelani kuyena muhlana akusilo olokwethwasa kwenyanga akusilo isabatha wathi kahle ushaye umlando ke manje akusilo olokwethwasa ufaka amasabatha phakathi kusho ukuthi ufuna umilindo kuhlabe phansi uhlonishwe kwenze uhlonishwe isabatha akusilo futhi usuku lokwethwasa kwenyanga aniyabona abazalwane kusho ukuthi kwasekumele ukuthi behlale labazalwane noma labo mama bengayile behlale phansi kodwa lelizwe Nkosi uthini mama wayesebophela imbongolo wayesebophela imbongolo wathi encekwini yakhe qhuba uhambe njalo ungangimisi ekuhambeni uma ngingakutsheli. Kuba uhambe kanjani ungangimisi endleleni ngoba mase khanjwe endleleni uyazi ukuthi ubhekwe kuphi i-direction iqonda kahle uzozwa nami njengamanje from now siya phambili. Haleluya. Siya phambili. Ngiphethe lokholo sihamba nakho njengamanje. Hamba phambili wena uzozwa nami intambo sikini. Hayi basibahamba madoda. Basibahamba woza lapha. Basibahamba madoda. Jesus. Kuba phambili lakhe. Uzozwa nami. Basibahamba. Jesus. Uhamba nje ujulile lo mama. Uyacabanga ukuthi phela mina namnikwa nguye lo muntu. Lo mntwana lona kwabizwa njengatshela kwathiwa ngalesikhathi sokuthi uzosingatha indodana. Mosisebela indodana. Izobe seyiba nemusa ekhaya. Manje kumele Nkosi asabe sabe. Wayesehamba-ke wafika kulowo muntu kaNkulunkulu entabeni yaseKhameli. Yes. Wathi lapho lowo muntu kaNkulunkulu embona esekude wathi kuGehazi inceku yakhe, bheka nakuya umshunelikazi, ake ugijime umhlanganeze uthi kuye usahlezi kahle na? Manje yathi yembevu uyambona uthi hayi nami umshunelikazi Gehazi nceku yami awugijime ungathi uyayizwa nawe efile kunombuzo ufuna ufike ukubuza uthini nombuzo sabela usahlezi kahle na? Indoda yakho isahlezi kahle na?
Umntanakho usahlezi kahle na? 3 imbuzo ofuneka ukuthi ayibuze ukuze ezobona ukuthi yonke into isahamba kahle. Indoda yakhe isahlezi kahle, usahlezi kahle, umntanakho usahlezi kahle, usaphila. Ayiveli impendulo sakhe. Wathi sisahlezi kahle. Sisahlezi kahle. Oh, sihlezi kahle kanjani umntwana file nje? Uhlala kahle kanjani lokho? All is well. All is well. All is well. Ungathi lapho ukusho lamazwi ngoba uyaqonda kabanzi manje ukuthi sangifika eNtandaba, sangifika lapho izinto zami zizobuyiswa khona. Ayilahlekile, ayifile zizovuswa. Sihlezi kahle. Hayi, kungathi uphambane simo. Ungathi uphambane simo la. Ilaku 2025 nezinto ayifile empilweni yakho. Wathi wafuma wathi zidlulile. Hayi namhlanje ikhona impendulo. Ethi siyapambana nezinto ezimfile. Sithi siyaphila. Jesus. Sithi siyaphila. Asingena into eyifile 2026. 2026 zonke into zethu siyaphila. Hallelujah. Siyaphila zonke into zethu. Jesus. Alibonke abalenkosi. Amen. Uma bengathi khona izikweletu azikho izikweletu. Uma bengiphethwe ukugula kuphela ukugula. Hallelujah. All is well. Thank you, Jesus. All is well. All is well. Yonke into engathi ingisile empilweni kuphelile. Alibonke abalenkosi. Amen. Kuphelile. Kuphelile. Singena nefoundation yethu ethi ukukholwa. Ukukholwa. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hey, madoda. Inye into esibasile basabana. Sithema singana 2025. Sangena sinamaphupho. Lamaphupho ethu athe uma ngabe eqala ngathi abafezeki. Hayi savese sagijima sahamba sabantu. Amathuna akhona la. Nawe uyawazi amathuna owambiwa wandwaba. Nje eyintwele kwathi ongabe uphumele kusona. Kodwa sikwamile bazama. Namhlanje sizothi Lazarus uphuma. Akhathali ukuthi insuku bese zingaka. Bese sizila hawu seno. No. Come out. Hallelujah. Lonkosikazi lona akazange wamncwaba. Iphupho lakhe alizange washeshe wamncwaba. Hayi sisheshise swamncwaba amaphupho ethu. Siyakivapa. Siyasheshe ukugiva. Makhama into nje kancane, mina bene ubani. Vese nasifethe siyeleni. No bazaba. Sinikeza alenkani. Jesus. Sibalele ndalenkani. Sikumele ukuthi siphikelele bazaba. Sisebenzisa ukukholwa. Hayi amandla ethu. Sisebenzisa ukukholwa. Kumele siphikelele. Malibonke igama lenkosi. Amen. Awuqhubeke sabela. Wafika umuntu kaNkulunkulu entabeni wabamba izinyawo zakhe. uGehazi wasondela ukuba amxoshe. Kepha umuntu kaNkulunkulu wathi, "Miyeke, ngokuba inhliziyo yakhe imunyu phakathi kwakhe." Uma ngabe efika uya umuntu kaNkulunkulu Elisha, ufike uyawa ubamba inyawo zakhe. Uyazi ukuthi laphana lokho akwenzayo uyaconnecta. Malibonke abalenkosi. Amen. Uyaconnecta. Ma ethi uyaconnecta uyakhaba uGehazi, suka.
Zikhona izinto eziningi ezisusile lapho sithi siya connect. Lapho sithi siya connect noNkulunkulu kwakhona izinto ezisiphazamisayo endleleni. Wathi ya connect nayo nomntwana kaNkulunkulu uGehazi uyamsusa. Uthi uNkulunkulu no myeke. Myeke. Lo muntu ulusizo udinga verse ukuthi axhumane nawe. Hallelujah. Amen. Asabe. Myeke ngokuba inhliziyo yakhe imunyu phakathi kwakhe uJehova umfihlele lokho ngamtshelana. Yes, asipushe abalali manje sibambe isikhathi. Wayesethi ngake ngacela yini indodana enkosini yami na? Angishongo yini ukuthi ungangikhohlisi na? Wayesethi kuGehazi, bhinca izikhali zakho uthathe udondolo lwami nesandla sakho uhambe. Uma uhlangana nomuntu ungambingeleli, uma umuntu ekubingelela ungamphenduli. Ubeke udondolo lwami ebusweni bomntwana. Uyamphuthumise phambili. Uthuma uGehazi, gijima Gehazi, thatha udondolo. Uzofika noma ukhulu endleleni nakhona ukukhulumisayo awuphenduli. Ngoba uzomkhulumisa umuntu usuphethe izinto zasekhaya izulwini. Funa ukuthi yakhuluma nomntwana emhlabeni kulahle kwasekhaya izulwini. Gijima uzofika endlini. Ufike ubeke le ndulo lodondolo phezu komntwana. Hallelujah. Uyakwenza lokho uGehazi. Uyagijima uGehazi. Mayifika uGehazi ebeke udondolo kwenzekani sabela. Unina umntwana wathi, uphila kukaJehova nokuphila kwakho angiyikukushiya. Wayesesuka wamlandela bahamba manje. Sebhekwe ikhaya manje endlini asabe. uGehazi wadlulela ngaphambi kwabo, walubeka udondolo ebusweni bomntwana, akwabakho zwi nakunaka. Ngalokho wabuya ukumhlangabeza, wamtshela ukuthi umntwana akavukanga. Yes. U-Elisha esengene endlini, bheka umntwana wayefile elele embhedeni wakhe. Wangena wabavalela bobabili isivalo, wakhuleka kuJehova. Uyangena uElisha endlini, bavalela bobabili isivalo. Umntwana noElisha endlini. Nangu umntwana ulele embhedeni. Ma embona elele embhedeni. Kwenzekani sabela embhedeni. Wakhuphuka walala phezu komntwana. Oh yes. Wabeka umlomo wakhe phezu komlomo wakhe. Uyakhuphuka uElisha. Ithizwe Nkosi wangena phezu kombhede, wabeka umlomo wakhe Elisha phezu komlomo womntwana. Namehlo akhe phezu Okay, sabe. Umlomo womntwana awusakhulumi. Umlomo kaElisha uyakhuluma. Ubeka umlomo wakhe phezu komntwana. Uphinde futhi wenza elisabela. namehlo akhe phezu kwamehlo akhe. Amehlo akhe uwabeka phezu kwamehlo omntwana. Asa Nezandla zakhe phezu kwezandla zakhe. Nezandla zakhe phezu kwezandla zomntwana. Lapho esekhothama phezu kwakhe, inyama yomntwana yafudumala. Oh yes. Oh yes. Lapho senjani sabela? Lapho esekhothama phezu komntwana, phezu kwakhe, inyama yomntwana yafudumala. Inyama yomntwana yafudumala. Madoda. Zikhona izinto ayidinga ukuthi bazalwane sikhulumise. Ukuze lezi zinto sizikhulumise, sikwazi ukukhulumisa. Iyafuneka bazalwane encourage ngeke siyibhalekele lento leyo. Angeke ukuthi
ngingathi lo mlomo wami engikhuluma zonke izinto ngawo ngicabanga ukuthi ngizoveze ngenze nje kube lula ngawo kodwa kubiza ukuthi uma bengizosebenza lo mlomo wami ngibize igama likaJesu ngikhulumane nezulu qobo lwezulu lamehlo ababona zonke izinto mangwabeka phezulu komntwana amehlo omntwana fulele izandla zami zitha zonke izinto mangibeka phezulu kwezandla zomntwana izandla zomntwana zinyakaza umzimba womntwana mabe ubeka kwami umzimba phezulu kwawo bese uyafudumala makubonga vele Nkosi ithi Nkosi wafudumala waqala wawomapha umzimba womntwana wafudumala wabuya esimeni umntwana haleluya wabuya esimeni umntwana asiqhubeke sabesuka wayesebuya wahamba khona endlini waya emuva waya phambili wakhuphuka wakhothama phezu kwakhe umntwana wathimula kasikhombisa umntwana wavula amehlo akhe noma ifu ingagesaka ivula enkulu iyeza 2026 noma ukukhuluma ngabadala enhlanhla yesina kodwa kusasa izothela amagatsha amakhulu noma ukhona kwami bengabangane efishe encinyana kodwa kusasa imvula enkulu izokuna yes izokuna 2026 unyaka wakho unyaka wempumelelo ngesikhathi unyaka osika lo esingena kuba zabani lo esingena kukhona manje nje izinto zakho ziyaphumelela ngegama likaJesu abantu khona lapha eSamaria lithi Nkosi babehlezi esikhaleni begcwele ukuxhoba bengahlangani namuntu kodwa lithi Nkosi babuza obunye komunye wathi sihlalele lapha sisifa wathi sihlalele lapha sisifa lithi Nkosi basukuma bakhuthaza bathi sihambe sisukele inkambi lama-Aramu asisukele inkambi lama-Aramu isikhathi sonke sikwenze lokho kwenziwa abantu abanoxhobo akhona amasotsha aphilayo akhona abantu abaphilayo kodwa bona bathi no uma sihlezi abasokufa uma sisukele inkambi sokufa futhi akusizi ukuthi azweze sisukele through ifaith yakho through ukholwa kwabo bazalwane kuthiwa basibasukuma bathi siyahamba ashiya yonke into yakho abalele bathi sebesihlasele labo besihlasele asibalele lithi Nkosi babalele bashiya konke haleluya uma sikhuluma bazana nenkamba sikhuluma nendawo lapho kuhlala khona amasotsha noma amahora noma amabutho yama-Aramu ayihlezi lapho kubaleka abantu abahlomile kubaleka abantu abafundele kubaleka abantu abanezikhali madoda ukhaba abantu abahlome ikhanda sekhaya izulwini through ifaith yakho kuthiwa babaleka bahamba bashiya kanjani bantu bonke abalenkosi bathi uma befuna esezwini ukuthi nangu Jesu uyamemeza ukuthi Jesu amthulisa ngoba bathulisana abantu
bamthulisa bathi thula bamthulisa kwathi khona into efanele ube ngaphakathi wabhesta out wathi no Jesu kodwa kaDavid ehawukela kuthiwa wezwa uJesu wamhawukela nkosikazi Solomon khulumile ngamuntu evedlulela ukuthi ubuzathi simsithile waphilelela wathi bamthintile nje umphetho wengubo ikhona into ezokwenzeka bazalwane sesihamba singena 2026 sihamba singena 2026 kunezinto bazalwane eyidinga ukuthi zifundunyezwe lesiye zazo sezaphona lesiye zazo sezaba ngama-eyes kodwa bazalwane basibize igama likaJesu umlomo wethu uzovuleka amehlo ethu azovuleka izandla zethu zizobamba kwasekhaya isulwini umzimba wethu uzoba nefuthumala sekhaya isulwini bese siyahamba siyaphambili senze lokhu uNkulunkulu asibizele ukukhona ukuthi siye sikwenze sengqina bazalwane nangamazwi esikhutazana ngawo bazalwane ukuthi bazalwane sihambe sodwa kodwa ukhona umvikeli wethu Jesus lo mvikeli wethu uJesu igama lakhe washala esiphambanweni wenzora ihlazo ngale ngayenza isibonelo lapho sokuthi kwashiswa umlilo esigangeni nasekhaya makushisa umlilo esigangeni nasekhaya kanti isikhulukazi esasinamachwele sawabiza amachwele aso sawafaka ngaphansi kwamaphiko aso mawufika umlilo singasakwazi ukwenzenjani sathi ngcono kufe mina sathula sasha saze safa amathwane engaphansi makufika abafana sekudlule ukusha komlilo uma umfana ukuthi yini le kuphusana sibayikhahlela kumfana ethi aphuma amathwane aphuma ephila sakazeka bazalwane ungacabanga uJesu wasenza lento thina wababe eseshayiwe wababe uJesu esayinto esengempela wasizala thina njengebandla lakhe lasakazeka ivangeli namanje amakhwane alezo asekhona ekhaya zisakhona lezo nkukhu ezikufazi ukuthi zizala laphaya nathi sizala kwimpande kaDavide bazalwane le mpande kaDavide yakhena yaya esiphambanweni yiyo le bazalwane esiphila nayo namhlanje sizele ngomaphezulu bazalwane ngalesi